Ngiphinde ngibingelele futhi bazalwane egameni elihle leNkosi yethu uJesu. uJesu Kristu inkosi uzobuya masinyane azolanda ibandla elingcwele. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuphinde sithole leli thuba egameni elihle leNkosi yethu uJesu. Ngifisa njengamanje bazalwane sibuke njengoba ibandla lizohlwithwa. Mase lihlwithwe ibandla kukhona isifundiso eBhayibhelini sokubuya kwesibili kaJesu, second coming. Kubuya kuphi uJesu? Ubuya ezulwini uzokwenzana emhlabeni, uzobusa iminyaka emingaka e-1000. Uma selihlithiwe ke ibandla kuzoba iminyaka emingaki ibandla lihlwithiwe lingekho emhlabeni. Ngifuna sibuke lokho singakabuki ukuthi yini ezobe yenzeka lapha ezulwini futhi yini ezobe yenzeka emhlabeni ibandla lihlwithiwe. Njengamanje ngifuna sibuke sihambisane njengoba ngithe stage by stage, step by step. Ngifisa sibuke ukuthi ke singakanani isikhathi ibandla elizobe lihleli ngaso ezulwini ngalesikhathi uNkulunkulu ebhizi nomhlaba ewahlulela ngezinhlupho ezizinhlobonhlobo, ededele noSathane namademoni nemimoya yonke engcolile. Umhlaba uzobe umapeketwana, upside down, kungiyona indawo umuntu athanda ukuphila kuyona. Kodwa umphiki Kristu uzobe sambuliwe ngalesi sikhathi, uzobe nohlelo lokubakhohlisa, lokubadukisa, abadeceive abantu bezwe engazathi kuyaphileka kumnandi ngoba uzobe banikeza izethembiso eziwumoya. Iqiniso lithi bazobe bephila kabuhlungu. Laba okuzoba sengazathi baphila kamnandi ilabo abazobe bevumelana naye umphiki Kristu ngokumukela uphawu lwakhe noma inombolo yakhe ebizwa ngokuthiwa u666 kwisambulo 13. Mingaki iminyaka ibandla lihambile lihlwithiwe lisezulwini, angeke liphelele ezulwini. Isambulo siyafundisa ukuthi ibandla lizophinde libuye selizobusa emhlabeni kanye neNkosi uJesu. Umhlaba ngenkathi ibandla lihambile uNkulunkulu uzobe ebhizi nawo ewuprepare njengoba uzobe kade udamaged. uNkulunkulu uzodestroya abadestroy bawo ngoba abantu babhizi ngentuthuko, nge-civilization yabo, nge-technology, ngama-inventions, izinto ezintsha abayilethayo emhlabeni, ngokwakha kwabo, ngama-developments abo, bayawulimaza umhlaba. So uNkulunkulu uthembisile encwadini yesambulo wathi he will destroy. Ngithi ngicabanga isambulo 16 noma isambulo 15. He will destroy those who destroy the earth. So ke ngenkathi ibandla lihlwithiwe uNkulunkulu uzobedila nabantu abangamvumanga uJesu ukuthi abe inkosi empilweni zabo, baqhubeka nendlela zabo ezimbi ezenza ukuthi umhlaba wonakale kakhulu. uNkulunkulu uzobe elungisa leyo damage, then uNkulunkulu bese urestorisha umhlaba, awurenovate, ewuprepare ukuthi uJesu mayesebuya nebandla esezobusa emhlabeni awufice ukwi-good, siwufice umhlaba ukwi-good condition, usisimene esihle, hayi lesi esikhona njengamanje. That's a reason uJesu ezosilanda sithathe so that uNkulunkulu ezowulungisa umhlaba, and bese nabantu ababi bese sebejezisiwe bezobuhlungu bese senyameni la emhlabeni, bese uNkulunkulu ke baphosela le esihogweni. Right. Sizobheka izwi likaNkulunkulu bazalwane, sikisi sizobheka izwi laphana kwabaseThesalonika besibili, kwabaseThesalonika besibili chapter 2. Sizobheka njengamanje ukuthi lifundeka kanjani bazalwane. Sizoqala lapho ukufunda uverse 7. KwabaseThesalonika besibili chapter 2 verse 7. Lifundeka kanje:
Ngokuba imfihlakalo yokungabi namthetho iyasebenza kuphela kuze kudediswe yena obambezelayo manje. Lapho-ke uza kwambulwa lowo ongenamthetho eyakumqeda iNkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Lowo okufika kwakhe kungokusebenza kukaSathane ngawo onke amandla nezibonakaliso nezimangaliso zamanga, nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo, ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso ukuze basindiswe. Ngalokho-ke uNkulunkulu bathumela amandla okuduka baze bakholwe ngamanga, ukuba bonke abangakholwanga iqiniso benamela ukungalungi balahlwe. Right. Uma sithi ukuhlehla kancane laphana ngasenhla uverse 8, lapho-ke uza kwambula lowo ongenamthetho eyakumqeda iNkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Lowo okufika kwakhe kungokusebenza kukaSathane. Right, asihlehla severse 7, ngokuba imfihlakalo yokungabi namthetho isiyasebenza kuphela kuze kudediswe yena obambezelayo manje. Right. Umoya wompheki Kristu uyasebenza kodwa usebenza ngokufihlakele. Umpheki Kristu uzokwambulwa kuphela uma sekudediswe lo ombambezelayo. Ubani lo mbambezelayo? Ibandla likaKristu elingcwele elisekhona emhlabeni elingakahlwithwa, lapho umoya ongcwele ehlala khona. Umoya ongcwele nabazalwane abasindiswe egelekeqeni, abaphila ubungcwele, abayihlukanisela uNkulunkulu ophilayo. Yibo ababambezela ukuthi umpheki Kristu ambulwe njengamanje. So uma ngabe ibandla selihlwithiwe, uzoba umpheki Kristu esembulwa. Mayesembule umpheki Kristu, kunezinto azofike azenze emhlabeni uma ngabe sembuliwe. Lezo zinto lezo azozenza, ezinye zazo uzokwenza ivumelwano nesizwe sakwa-Israyeli. Right. Lezi vumelwano azozenza nesizwe sakwa-Israyeli sizoba isikhathi esingakanani isivumelwano? Sizoba iminyaka ewu7. Umbuzo uthi ibandla selihluthiwe lizohamba iminyaka emingaka emhlabeni andukuba libuye neNkosi uJesu okwesibili, uJesu kuye kwesibili ezomisa ezobusa umhlaba wonke. Umhlaba wonke uzobe usubhila ongakuye ubuswa nguye, kungasekho umbuso obumnyama, ingasekho enye isystem yokuphila, kuzobe kuphilwa ngesystem kaJesu Kristu kuphela. So ke impendulo ithi u7 years. Sikuthatha phi ukuthi u7 years? Kule ncwadi esifundile yabaseThessalonika uverse 7 wakhona, besibili chapter 2, ithi ngokuba lona omubi, indoda engenamthetho, izombulwa mase kudediswe lo oyibambezelayo, mase lihlwithiwe ibandla bese iyavela yona. So ke uDaniel, incwadi kaDaniel kwi-Old Testament, Daniel chapter 9 uverse 27, sithola lapho kufundiswa ngoIsrayeli. uIsrayeli enza isivumelwana iminyaka ewu7. Asikese lifundeka nje, uyakuqinisa isivumelwana nabaningi isonto libe linye. Lesi statement esithi isonto libe linye lisho 1 week, again 1 week ukuthi Monday to Sunday, kodwa u1 week ngolimi lweBhayibheli
olurepresenta u7 years. Izinto ezizobe zenzeka akuzona izinto engenzeka in 1 week uma ufunda iBhayibheli. So ke uma sekufundwa ngalokho angazi uma ngesithola nesikhathi sokufunda ngalokho sokufundisa ngalokho, kodwa zikhona incwadi engibhalile ezifundisa ngalokho ongahlala phansi uyifundele wena ukuthi makhulunywa nge1 week khulunywa ngo7 years. So ngizoqinisekisa futhi ukuthi lokho u7 years ngempela. Ngizokhotha incwadi yesambulo uchapter 12 uverse 14. uDaniel kwamanye ama chapters usebenzisa ilanguage ka times half a time. No John umpostoli kwisambulo usebenzisa lo language isambulo 12 verse 14. Then time times half a time u3.5 years. Time umele unyaka owodwa, times umele iminyaka emibili. Half a time umele uhalf onyaka. That is 1260 days or 42 months. That is 3.5 years. Then uma ngabe ku 3.5 years ukhona umunye u3.5 years othi uma uhlanganisa kuphume u7 years. So ke uIsrayeli mase kuhlwithwe ibandla selisusiwe ngokwabaseThesalonika besibili chapter 2 verse 7, leli elivimbela ukuthi kwambula umphiki Kristu. Uma uIsrayeli umphiki Kristu esembuliwe selihambela ibandla esembuliwe esekhona esebonakala, uzokwenza isivumelwana nesizwe sokwaIsrayeli esu7 years. Uzobefuna ukuthola amandla ngoba usafuna ukudeceive izizwe zomhlaba opresident abanye emhlabeni ukuthi babe ngaphansi kwakhe, againe ipower to control the whole world. Ubani lowo? Umpheki Kristu okubhalwe ngalapha kwisambulo chapter 13. So ke uIsrayeli ngenxa ukuthi uzobe zondwa izizwe zonke zomhlaba, uIsrayeli uzokwenza isivumelwana kube ngazathi bayizithandani nompheki Kristu, ngoba umpheki Kristu uzobe support uIsrayeli emnikeza amandla ukuthi akwazi ukuthi mayelwa ahlule anqobe ezinye izizwe zomhlaba. Kanti nompheki Kristu nawo ufuna isupport ukuthi uIsrael amsupport so that mayelana nezinye izizwe athola amandla. So bazokwenza leso sivumelwano sika7 years. Leso sivumelana senziwa umphiki Kristu esembuliwe. So mayisembuliwe umphiki Kristu wambulwa nini? Selihambile ibandla ngoba njengamanje akambuliwe ngoba ibandla limvimbile limbambezele. So ke yila sithola khona ukuthi ke ibandla lizohamba u7 years. Asiqhubeke no verse 9 ka Daniel chapter 9 verse 27. Sorry, verse 27, Daniel chapter 9 verse 27. Asiqhubeke niki. Uyakuqinisa isivumelwano nabaningi isonto libe linye, imihlatshelo neminikelo ikhawuke phakathi kwesonto. Ngenkathi bevumelene umphiki Kristu noIsrayeli, isivumelwano sabo su7 years. uIsrayeli ibandla selihlwithiwe, uzobe ekhonza uNkulunkulu ngendlela le ye-Old Covenant yeTestament edala, yemhlatshelo kanye nani neminikelo etempelini eJerusalem. Then bese kuthi mase kuphele u3.5 years phakathi kwesonto. Ukuba phakathi kwesonto ukusho ukuthi in the middle of the week, in the middle of 7 years usuphelile u3.5 years wokuqala. 3.5 years wokuqala usuphelile. Bese lo mngani wabo umphiki Kristu akade benze naye isivumelwano abantu baIsrayeli, bese ebaqubukela esiswini njengotshwala abavukele. Then kade ngabangana abakhulu. Bese kuba nguye umphiki Kristu ojika manje abe yisithe esikhulu ukudlula zonke ezinye izizwe zikhona emhlabeni. Uzokwenza kanjani lokho na? Ngicela siqhubeke lapho siqhubeke siqedele iverse lapha. Kufike incithakalo ngephiko lesinengiso kuze kuphele okunqunyiweyo kuthululelwe phezulu komchithi. Right? Kufike incithakalo ngephiko lesinengiso. Uma kuthiwa kufika incithakalo ngephiko lesinengiso, umphiki Kristu uzoletha incithakalo la amaJuda abantu baIsrayeli bekhonzela khona uNkulunkulu etempelini eJerusalem. Abamazi omunye uNkulunkulu bakhonza uNkulunkulu ophilayo. Lo mphiki Kristu uzofike ke aletha amanyala nencithakalo phakathi endlini kaNkulunkulu. Bese eqeda makuthiwa kufike incithakalo kuze kuphelele, all right.
imihlatshelo neminikelo ikhawuke phakathi kwesonto, then lokhu khonza kwabo ngemihlatshelo neminikelo eseTestament elidala umphiki Kristu uzoyinqamula. Then usho ukuthi uselwa noIsrael manje ukuthi uIsrael ungabusaqhubeka ukhonza uNkulunkulu ngendlela yabo. So yena umphiki Kristu bese ezimisa abe afuna ukukhonzwa njengoNkulunkulu, afake nethombe laphana. So ke then bese abantwana bakaIsrael ebaguqukela abe isitha sabo, efuna manje bakhonze yena bangakhonza uNkulunkulu. uIsrael manje bese uvuleka amehlo ukuthi hayibo, kanti lokhu kuvumelana esikwenzi nalelo muntu anhlobo lomuntu leni. Mawufunda abaseKorinte besibili chapter 6 uqala ufunda ku verse 14, ungavumelana kuni ukukhanya nobumnyama. Lelo ncwadi le ufike ku verse 18, from verse 14 to 18 ikhulula thina njengamanje esilibandla ukuthi singabe nakuvumelana nabezizwe, ngoba uma kukhona ukuvumelana uSathane ngalelizwe usuke efuna ukudestroy impilo yomuntu othi ukhonza uNkulunkulu ophilayo. So ke abaningi abazana bazosala ohlwithweni ngoba benokuvumelana nezwe ngesystem, ngenjabulo nempumelelo nenhlala kahle nokufunda nemisebenzi namabhizinisi akulelizwe. Kanti akusikhona ukuhlala kahle ukuthi abantshontshe. Then uIsraeli ke uyosenza lelo phutha avumelane nomphiki Kristu for 7 years. Then bese uma sekuphela u3.5 years bese eveza ama true colors akhe uAntichrist abavule esweni njengotshwala. Then bese eba yisitha sika Israeli esikhulu, uyena uyohlukumeza uIsrael ngaleso sikhathi. Then uIsrael uyokhululwa yini na? Lapha nakuthi ke lithi iBhayibheli kufike incithakalo ngephiko lesinengiso. Iphiko lesinengiso uAntichrist efikele ethempelini laphana eshintsha isystem of worship yakwaIsrael, efuna uintroduce yakhe system. Then bese beyaxabana, sinqamuke isivumelwano kuze kuphelele okunqunyiweyo. Then umphiki Kristu uyena ke manje ozobe sehlupha uIsraeli kulo 3.5 years ogcina. Ingakho uJesu ethe kuMateyu 2:24 ukuthi ukuba lesikhathi asifinyezwa ngabengesinde umuntu. So ke njengoba sekusela u3.5 years njena, yilana ke okuzoshisa khona athi uJesu usizo olungakaze lube khona futhi olungephinde lube khona. Why lingeke liphinde lube khona? Ingoba uIsrael makuthiwa lapha uthululelwe phezulu komcithi, lo ohlupha uIsrael umphiki Kristu uyochithwa inkosi uJesu kuphela. uIsrael uyokhala, akekho umuntu, ayikho inkosi, ayikho iking, akekho upresident, alikho izwe eliyokwazi ukulekelela uIsrael alwe nomphiki Kristu ekuhluphekeni kwakhe. Then umphiki Kristu uyobe senamandla lapha, esegena amandla, esenezinye izizwe zemhlaba ezimsupportayo, and uzobe sebenza ngamandla kaSathane. Njengoba sifunde kwaba seThessalonika besibili chapter 2 from verse 7, umwehla lapho uzothola ukuthi uzobe sebenza ngamandla kaSathane, ngawo wonke amandla kaSathane, nenkohliso nemangaliso zokweduka nemangaliso zamanga. Uyifunde kahle lo ncwadi ubuyele kuyona. So uzobe namandla kaSathane umphiki Kristu, ngoba uzobe indodana kaSathane, ubusathane bakaSathane buphelele kuye. So uzomhlukumeza uIsrael, akhala uIsrael akalithola usizo kunoma ubani ophilayo la emhlabeni. Uyophoqela ukuthi uIsrael abheke kuNkulunkulu yedwa, akhumbule ukuthi kambe khona uNkulunkulu ophilayo. Then uma isekhala uNkulunkulu ophilayo uyokhululwa ukuza kaJesu kwesibili. So ingakho ke lithi lapha kuthululelwe phezulu komcithi. So uJesu nguye oyofika achithe onamandla ukuthi achithe umphiki Kristu noSathane obechanaza la emhlabeni, no false prophet oyisithunywa somphiki Kristu. Then uJesu uyofika abachithe ekubuyeni kwakho kwesibili. Ingakho ke ama-Israyeli, amaJuda amkhaphela uJesu kumaRoma, ngoba ayecabanga ukuthi makuprofethwa ngokufika kaJesu, bona ngaleso sikhathi babecindezelwe umbuso wamaRoma, becabanga ukuthi ukufika kaJesu kokuqala uzochitha umbuso wamaRoma. Literally, military. uJesu uzofike efike njengenkosi ezolwa, aphaka impi, alwe nambuso wamaRoma military awahlule. Then kanti uJesu sazofa,
then mabembona uJesu ehlulwa ebanjwe ebulawa bavele bathi hayi akusena lo Mesiya esimlindele bangalibamba icebo likaNkulunkulu ukuthi uJesu unqoba ngokuthi afe kube ngazathi uyahlulwa. So ke then ke lesi siprofeti ababesilindele ngokufika kaJesu oqala nasi ke isiprofeti sobe sesifezeka ukuthi uJesu abakhulule kulomcindezeli wabo obaphilisa kabuhlungu obahlukumeza kabuhlungu umpheki Kristu. So ke u7 years ngenkathi uJesu efika ke kuyobe sekuphela umpheki Kristu uyoba namandla okubahlupha u3.5 years wokugcina. Yilesi sikhathi uJesu aprofethe ngaso ke uthi manibona amanyala encithakala emethempelini endaweni engafanele kunqamuka nokukhonza uNkulunkulu nemhlanje nemnikelo anokwazi ukuthi ukuchithwa kwethempeli sekusondele. uJesu kufikela kwakhe uyochitha lelo thempeli lobelikhona leso sikhathi, then uJesu sezomisa umbuso wakhe. Right, uma sifunda incwadi yesambulo chapter u12 uverse 14 laphana ake sithi nje uchapter 12 verse 1 uchapter 12 verse 1 esambulo kukhulunywa ngenyanga nelanga nezinkanyezi ezu12. So ke after ibandla selihlwithiwe njengoba ngichazile kwenye audio uNkulunkulu uzobe sedila noIsrayeli ukugcwalisa nokufeza nokuphelelisa izethembiso zakhe imthembise zona, but leyo period izobe ingu7 years ngoka Daniel chapter 9 verse 27 njengoba sengichazile. Then u3.5 years oqala kuzoba sengazathi khamba kahle kuIsrael nompheki Kristu esabadeceive esabakhohlisa esabadukisa. Then bese kuthi uma sekupha neviki sekuphele sekuphakathi ka7 years sekuphela u3.5 years, then bese ziyashintsha izinto. Then ke isambulo sibona ngani ukuthi uIsrael okuzobe kudilwa nawo after irapture. Sibona ngalokho lencwadi kaDaniel 7 Daniel 9 verse 27 sibona ngalokho abaseThessalonike chapter 2 besibili uverse 7 othi ngeke ambulwe umpheki Kristu. Mayingambuliwe ngeke enze isivumelwano noIsrael. So kumele kuhambe ibandla kumbule umpheki Kristu bese umpheki Kristu enze isivumelwano nobani noIsrael sika 7 years. Then u3.5 years kuzobe khamba kahle phatha Israel nompheki Kristu. Then makuphela u3.5 years bese izinto ziyaguquka. Then bese kuqala usizo olukhulu maqondana nesizwe saIsrael emhlabeni u3.5 years ogcina. Akekho umuntu okhulula uIsrael ngaphandle kokufika kaJesu. Ukufika kaJesu kobe kusho ukuthi uNkulunkulu useyiqedile inhlupho akade eyithulule emhlabeni for 7 years ibandla lihlwithiwe. Nebandla seliqedile ukwenza lokho elizobe likwenza ezulwini u7 years lona. Manje uJesu mayibuya esezomisa umbuso wakhe into yokuqala uzofika alwe nompheki Kristu nesizwe somhlaba, then unqotshwe bese kubanjwa uSathane avalelwe kwalasha iminyaka eyinkulungwane ukuze angakwazi ukudukisa akhohlise angcolise umhlaba, ngoba uJesu sezobusa manje uzomisa umbuso wokuthula peace la uSathane engasekho khona namadimoni ingasekho imbange yombuso kaNkulunkulu nomphikisi namadimoni nobubi nokufa nayo yonke lento ingasekho eyenziwa uSathane. So kuzobe sekune system lapho uJesu athi khona mayenziwe intando yakhe emhlabeni njengasezulwini. So ke uJesu uzobe sezogcwalisa aphelelise lokho. Njengamanje uJesu usishayela umyalo ukuthi senze intando kaBaba emhlabeni, kodwa siyenza kabuhlungu ubuSathane uyasilwisa and uyasimangalela. Ngaleso sikhathi uJesu uzobe sezoqeda bonke ububi onke ama opponents yonke opposition kube nguye kuphela obona ozoba ungqishosholoze ozoba inkosi enkulu ozolawula yonke into for 1000 years. So ke uIsrael uyokhululeka lapho ke sithola kanjalo ukuthi ke u7 years ibandla lihlithiwe kuzoba u7 years. Sithola lapho ukuthi kuzobe ku7 years. Then ukuthi kuzobe kuIsrael sithola kanjani futhi nakhona sithola ngoba isambulo laphana chapter 12 verse 1 sikhuluma ngani ngenyanga nelanga nezinkanyezi ezo12. Siyazela laphi leyo language na? Siyazela kuGenesis ungixolela mangakhothanga kahle ngithi chapter 37 uverse 9 mangaphosisi ungixolele kakhulu mangakhothanga kahle ngiyaxolisa. Then kodwa uzokhumbula uzoyifuna lo ndaba lapha Genesis uzuyithole la uJosepha exoxela khona abafowabo iphupho lokuthi uphuphe inyanga
ilanga nenyanga nenkanyezi ezu11 zimkhothamele. So ke uJakobe kanye noma wakhe uJosefa, uJakobe baba kaJosefa noma kaJosefa kanye nengilosi nabafowabo aba11. So yena ungokwa12. Manje kusho ukuthi ubaba wakhe noma wakhe noma oma bakhe laba babesela kuba uJoseph wayesefile, then kanye nabafowabo bazokhothamela yena. So ke isymbol leyo ukuthi kukhulunywa isizwe sakwaIsrael. So ke siyayithola futhi language kwiSambulo chapter 12 verse 1. So uma ngabe sesifunda lapho siyabona ukuthi okay kusho ukuthi kukhulunywa ngesizwe sakwaIsrael, makhulunywa ngenyanga, ngelanga, ngenyanga nenkanyezi, isizwe sakwaIsrael leso. So ke ukuthi u3.5 years uverse 14 wakhona uthi iSambulo chapter 12 uverse 14 uthi owesifazane wayesenikwa amaphiko amabili okhozi olukhulu kuba andizele hlane endaweni yakhe lapho ondliwa khona isikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi. Uma ufunda lesingisi lithi time, times and half a time, leyo language leyo isho ukuthi unyaka time times 2 years, iminyaka emibili, then half a time, that is half a year. Kusho ukuthi 1 year plus 2 years plus half a year is equal to 3.5 years. Then uIsrael esikhathi ehlushwa umphiki Kristu u3.5 years abanye bazobalekiselwa entabeni. Mayithi uJesu lapha encwadini kaMateyu mababaleke lezi ntabeni maye kokhuleyo kulezo nsuku ngoba kuyoba nosizo ngaze libe khona. So ilesikhathi ke sosizi kakhulu oluzobe lubheke luhlupha kakhulu uIsrael, isizwe sakwaIsrael. And siyazi isizwe sakwaIsrael sobe sisiningi kakhulu lapha eJerusalem noma kwaIsrael nation, but sobe sikhona futhi ezweni zonke zomhlaba ngoba la sichithekele khona. So ke kulesi sifundo bazalwane besibuka ukuthi isikhathi esingakanani ibandla elizohamba ngaso liyezulwini bese libuya nenkosi uJesu sekuzobuswa emhlabeni ngoba asizukuhamba forever sezulwini, sizohamba ngesizathu sokuthi khona kuzobe kwenziwe ezulwini nasemhlabeni kuzobe khona ukuqhubeka la kwenziwa, but for how long? For 7 years. So ke ilama verse ke esengiwachazileke asinikeza umhlahlandlela, asivula amehlo nasiqinisekisayo ukuthi impela kuzobe ku7 years. Then kodwa ke lesi sifundiso ngisifinyizile, uma udinga ukujulile zikhona incwadi engebhalile ukwazi ukuthi uyifundele wena, ukube neguidance mawufunda iBhayibheli lakho ngoba iBhayibheli indlela elibhalwe ngayo izinto ufuna uyiqoqe uyihlanganise bese ukhipha leyo topic ufuna ukukhuluma ngayo. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Silungiselela ukubuya kwenkosi yethu uJesu njengoba sikhuluma kanjena. Ngiyacela ukuthi konke uzokuzwa kufundiswa lana, ngicela ukuthi ukukhulekele udlinze ngakho, ucabange ngakho, ubheke impilo yakho ihlambululo uyingcwelise, ungasali ohluthweni. Ngiyahluleka ukuchaza, anginawo amazwi okuchaza isisindo sobuhlungu obuzobe bukhona emhlabeni emva kohlitho. Angeke uthande ukuba lapho. Ucela umoya ingcwele kwambulele ukuthi uzobe kubuhlungu kanjani, uzuyifile lento, so that uzokwazi ukudela konke kwalelizwe, ubalekele ulaka likaNkulunkulu oluzobe lujezisa umhlaba. Masithi Isambulo 18 verse 4 no verse 5, phumani bantu bami phakathi kwabo ningahlanganyeli okwenhlupho, ningahlanganeli izono zalo eBhabhiloni kanye nokwenhlupho zalo. So ke uma abantu besalohluthweni ngenxa ukuthi banaka iminako yalelizwe nempumelelo yalelizwe, bazohlanganyela kusho ukuthi ngenxa yesystem indlela zabezizwe lezi okuphilwa ngazo ukuhlanganyela lokho ezonweni zeBhabhiloni, then umuntu uzosala ohluthweni bese ehlanganyela enhluphekweni noma enhlupheni plagues uNkulunkulu ayizoyithulula emhlabeni. Ngiyabonga kakhulu inkosi yomusa isibusise bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Amen.